ukuthi ngingakunika isigubhu phatha ngikunika into esibiza ukuthi isipoki semali. Isipoki semali sisakha nawe, sakhiwa yimina nawe. Mase siyahamba ke semzini omkhulu. Ufike lapha ethuneni wena ukhumula ubenqunu. Ukhumula ubenqunu uphatha inyama yenkomo. Ungiphathele utshwala 2 liter. Mase siyahamba ke nawe laphana. Ngifike lapha ngiyivuse le ndoda. Ngifike siyivuse le ndoda siyincenge. Uyitshele futhi ukuthi wena usibani. Le ndoda lena ke iyenza kokubanye ikhulume. Kuyenza abanye ikhuluma ithi hamba ungilandele into ukuthi isho ukuthi kusasa buya futhi uzomala ngamasende la ugovozela ethuneni. Kuba isikhathi ugovoza amasende asuke ethinta phansi hlatshwa utshana kunandaba mina hlatha ethinta wakhaya wami. Ngoba uzofuna ukuphakama, Uthondo ufuna ugqule phansi ethuneni. Ukhuluma uncenga nasi isipoki semali. Uma sithi hamba into ukuthi ilande ubuye na uyilethe la. Ilande. Ngoba ngifuna ukukhona abantu abangabona abantu bephakama. Ngifuna ubona abantu bephakama. Ya ngoba lento siyenza ngo12 ebusuku, le ndoda iyavuka ke mkhulu. Imisi izovuka futhi bese kubande kakhulu emathuneni. Ugodola usemotweni, ngathi kuvulwe ekhona. Iyavuka ke le ndoda. And then I understand. Abona imivuka. Cishe kaphahluka. Yabona uma uzoyivusa kade ngisemathuneni 4 days ago. Ngoyivusa, ngivusele enye office. La emathuneni nje amathuna enamatshe, ubona ngazuthi akhanyiswa imoto. Ngathi ayakhanya amanye. Ngathi khona kunamalathi awasho. Uthi uyaqalaza ngokuhlela emotweni phela ngeke uhlale. Uthi uyaqalaza imoto, akho imoto nje eqhamukayo. Kanti bayavuka labantu bathatha indlela zabo. Phuthuma kulo wakho ke naye angazavuke. Mekushaya u12 jikjela kuyena ngoba ufuna uye ithuna lakho usulibonile.